Izikhathi ezikhumbulekayo emlandweni womculo azivelanga ngezingoma ezimnandi kuphela, kepha zavela ngokuncofana kwabaculi abakhulu. Angimaskandi ngokunjalo, bakhona abaculi abazwana amandla ngobuciko nangokuqhudelana ngengoma. Kanti kwesinye isikhathi ukuqhudelana kuphenduka impi eyenza ngisho abalandeli balawo maqhawe bajikelane bodwa kuphambana imibono. Phakathi ka-2002 no-2009 uMgqumeni Khumalo wakhombisa abantu ukuthi uma kuziwa emtalabheni nasebugagweni akekho engamvimba. Namuhla sibheka umlando omkhulu, sibheka amadoda ayeshiyelana inkundla nebhova likadikadika, amadoda ayebhekene ngqo noMgqumeni embangweni wengoma. Sibingelele bashoko bezimile, ngaphandle nje komaskandi, uma uzobheka kuyonke imikhakha yomculo, ukuncofana yikho okwenza lowo mkhakha ube nemvunge nesisindo. Kanti ngaphandle kwembanga eqavile, iqhawe neqhawe alibi nawo umlando otheni obhalwayo ngalo. Njengoba nganginilethele umlando webhova, ngaphinde nganithulela izingoma zakhe zemtalabho ezinkulu, kepha namhlanje sinilethela ukuthi bangobani zona lezo zimbangi. Nazi izimbangi eziyisihlanu ezayidlala umlala nebhova. Indaba yezimbangi zebhova siyiqala ngemumva kwengoma, phakathi ebhizinisini lomculo. Isikhathi esiningi sicabanga ukuthi imbangi umuntu oculayo, kodwa kuMgqumeni imbangi yakhe enkulu kwakungumnumzane Nganezi Yamfisa Ntuli. Yize uNganezi Yamfisa Ntuli eqale njengomculi endimeni kaMaskandi, kepha ubuhlakani bakhe obukhulu ebugxile ebhizinisini lomculo. Lo mlando ubalulekile ngoba uNtuli wayengomunye wabantu abanokusebenzelana neGallo Records, okuyinkampani yomculo enkulu eSouth Africa ngaleso sikhathi, yayingamele imisebenzi yamaciko amaningi. Sokelethi nize ningisize ningabe nisangishiya ngoba nakuba ngisalibona iqhudela kwaGallo ngenxa yenu sengithembele kini. Yize umbango wabo ungabanga ngengoma kuphela, kepha kwaba ngumbango ophathelene namandla nemali. uMgqumeni waqaphela ukuthi uNtuli udla amandla abo, futhi uze amqhathe nozakwabo ngenhloso yokwenza inzuzo. Le mpi yenza uMgqumeni ashiye konke okwakuphathelene namaqembu kaMahawukela, wayozimela. Kanti emva kokuthi esehlukene nokusebenza noNtuli, wonke umsebenzi kaMgqumeni uNtuli wawenza owakhe, wangamnika nzuzo yawo. Kodwa-ke abanye abantu bathi kwakuyisivumelwano senkontileka yabo leso. Wena mbukelo ubona kanjani? Nawe uyazi ukuthi ebhizinisini ikhothe ikhothayo. Nempi kaNtuli noMgqumeni yayingakho ukudlelana amandla nokushayana izithende. Lena kwakuyimpi kaMgqumeni yokufuna inkululeko nokukhula emculweni. Akengizanile ukuthi sithini inkunguluzana kade kwasabeyikunguluza ngoba bayikunguluza khona edukulufu behluleka. Kunguluzana kade wasabeyikunguluza ngoba bayikunguluza ePedekhop nasengeza behluleka namhlanje sabehlula futhi ufakazi uwena-ke ngoba uyayazi yonke leyo nto. Imbangi yesine kaMgqumeni uSomnandi uyasabeka njengekhekhe ley'nyosi. Lo mbango wona awunakekanga, kodwa kwancofana kakhulu lapha, ngoba kuMgqumeni uSomnandi kwakuyimbangi yakhe ngenxa yombimbi lwedidane naye uSomnandi. Uyiqhikisa lemiyekwana, uyiphendula mnyango. Kanti-ke noSomnandi wayeshisa engabaselwe ngalezo zikhathi. Kanti-ke ibhova alimncofa nangezihlathi zakhe uSomnandi ezingomeni zalo. Nawe uyazizwela nje. Ndoda yakhukumanisisa ukuthi akwebhelunda abantu abambeke bebhizi beguqaguqa indlala kwadla wajabula wena kanti udlida ukuthuku zamantungo. Lena kwakuyimpi ethinta ngisho nemikomelo nezindondo zikaMaskandi. Lapha ibhova lalikhala ngokuthi izindondo zamaSatma zinikwa abaculi abathandwa yibo kuphela. Kulingodo zakwaSatma awathi ngisho ngoba ngazange ngakhola umlalelo ngikhuluma nje namhlanje basayizeka bonke abantu sebeyabona manje ukuthi umbango kaSomnandi nebhova waholela kumbimbi lukaBhekumuzi Luthuli noMgqumeni. Emva kwalokho sathola izingoma ezingasoze zabuna. Uyangabe kufanele
3, u-Ali Mgube. Lana sikhuluma ngombango wezinsizwa ezazisemgangathweni omkhulu ngemisebenzi yazo ngaleso sikhathi. Inekhaya lamweni, ikhaya melibe lisehlathini, inemaleni, isenza lentando. Isikhathi u-Ali Mgube ehola iqembu elikhulu ama-SAP, kwakukhona ukutshalabhana kusezingeni eliphezulu phakathi kwakhe neBhova. Zazehla phezulu njengemvula ngempela kuyibhova ezika-Ali umfo kaMgube. Ikhaya lakho libe sehlathini, unemaleni wenza into oyithandayo, ikudelela kanjena ubaza abantu, uhlala ehlathini mfana wenyamazane. Mgqumeni wayengasali ngaphandle uma kumele kukhonjiswe ukuthi kanti ubani okumele aphathe. Umuntu kwayakanalo lokaphumulo kwaza wale kunesebhede sekuthi Jula, Spama, awubona ukuthi ikhuluma kaNomzana. Ama-SAP nawo awazange azithele ngabandayo, akhombisa amandla awo angagudluka emzileni wesigqi sawo. Kuzokhumbuleka ukuthi u-Ali Mgube wayenzima kakhulu ngalezo zikhathi, ngakho-ke angeke wayithatha kancane lempi kaMgqumeni negeza lakaMgube. Kwakuhlangene izihlabane la, kwashiyana khona ukuthi izinkunzi ezibili angeke zakhonya esibayeni esisodwa. Ngikwajulela isiqoko mtshengisela imfo kaDonsa uyikhona impela ngokushaya ingoma insizwa sizoyifisa ukufana nawe thina sasiyibiza ngokuthi nazo sohogezo. Bekangiphathe ihlibingi bafana abangenayo inhlamvu ibaba ngezandla ngeke Number 2, Umuhle Khuzwayo, Candles. Lo mbango kaMgqumeni mhlawumbe yiwona obuhlungu kunayo yonke, ngoba ukhuluma ngezinsizwa eziyigazi elilodwa. Umuhle noMgqumeni banobuhlobo obukhulu phakathi kwabo. Wadenga phambili wena ndoda inkulumo lalento ayenza kungiphatha nabakwethu. Umbango wabo wadala ngisho uqheko emndenini kaMahawukele, ngenxa yokuthi lezi zinsizwa zikhule ndawonye. Abanye abantu baze bathi Umuhle nguyena owafundisa uMgqumeni ukudlala isiginci. Ngabe wena mbukeli uvo lakho lithini ngalokho? Kepha kwathi uma kudlula igcokama lakwaMseleki ngonyaka ka-2000, umnumzana uNtuli waba ngomunye abaphakamisa ukuthi uMgqumeni ahole amaqembu kaMahawukele. Yize-ke Umuhle Khuzwayo wayekhona futhi kunguyena owayefike kuqala kunoMgqumeni emaqenjini egcokama. Ngo-2002 kwaba khona ukungaboni ngasolinye okwathinta ubuholi nenzuzo yomculo, okwaholela ekuthenini kube nezinhlangothi ezimbili phakathi kwaMuhle, uNtuli kanye naye uMgqumeni. Lokhu kuxabana kwabo kwaze kwangenelelwa ngisho ngumndeni kaMahawukela, okuyilapho kwafika khona nemibiko yokuthi uMgqumeni kumele ashiye phansi okuphathelene namaqembu kaMahawukela. Umuhle noNtuli kwaba yibo abathatha izintambo kulo msebenzi owase uMgqumeni engadingeki kuwo. Lokhu kwaba isiqalo sombango wabo oholela ezigamekweni eziningi ezingaphezulu komculo. Bathi sesitokisini kulezi insuku ngeke ngizwe ukuthi kuyenzeka. Hawu, yena, senezwana manje. Nezwana impela show. Konke nje lokhu, uMgqumeni noMuhle basebenzile i-album abafana bakaMahawukela isebephelele. Yize-ke yayingakakhishwa ngaleso sikhathi. Futhi okumele sikwazi ngalomlando ukuthi kwenzeka konke nje lokhu phakathi kwaMuhle noMgqumeni, imbangi yakhe enkulu engunumber 1 wethu namhlanje ase ikhona nayo ngalezi zikhathi kusuka lezi zigameko ezithinta lezi zihlobo ezimbili. Number 1, i-main event, Indidane, umholi weqembu lodumo amageza amahle. Ayikho-ke imbangi yake yabhekana neBhova njengeNdidane, futhi awukho umbango omkhulu emlandweni kaMaskandi odlula lona weBhova neNdidane. Njengoba wawazi na ukuthi sinabalandeli abayizingolongwane futhi abalandeli bethu abekho abantu abayosapotwa njengathi la emculweni kaMaskandi. Hayi abekho. Futhi sinabalandeli abangawubamba umshini njengani nje. Abangawubamba umshini abalandeli bethu inhlanya. Nathi sicalayo ukuthi madoda ubone nje kwesisikhathi bukani madoda abalandeli bami yabona. Right. Okubuhlungu-ke ukuthi le mbangi yaBhova esemlandweni yayisuka ngaphansi kwesandla sakhe uMgqumeni besebenza ndawonye. Abantu abaningi bayaye bethi uMtshengiseni noMgqumeni baxatshaniswa ngoNtuli, lokho okungesilona iqiniso, ngoba iBhova neNdidane baba izimbangi kusukela ngo-2004, kanti uMgqumeni noNtuli
base bevele bengasazwani ngo-2004. Kumele sikusho ukuthi lo mbango kwangumbango wahlukanisa iSouth Africa phakathi, okwaholela ekuthenini lo mbango ungagcini njengempi yengoma kuphela kodwa kube nayo impi yabalandeli. Kanti nezinye izibhangi ziyamgqumeni okubala kuzo uMuhle Khuzwayo zahlangana neNdidane balwisana nalo ibhova kanye kanye. UMgqumeni wayehlezi etalabha ukugcwensa ngokuthi udumo lwakhe luhambisana nokwenzelelwa ekubeni yena enesiphiwo sokuzalwa. La eSouth Africa abantu abanethalente nabanesiphiwo kakhulu ngoba uma unesiphiwo uzama ukuthi ucindezele akusimina ngedwa umuntu ocindezelwa abaningi kakhulu abaculi engibazi. Ngaphambi kokuba ibhova lidlule emhlabeni ngo-2009 umbango wabo waphetha kahle kakhulu ngokuthi sebethelelane amanzi emva kokubizwa emsakazweni bezotshelwa ukuthi abayiyeke lento ngoba ibulala umculo. Kepha kuze kube namhlanje isihlalo sombango wendidane nebhova sisashisa kuze kube namhlanje ngenxa yokuthi abalandeli abafuni ukwamukela ukuthi ubani wayemkhulu kunomunye. Ngabe wena mbukeli luthini uvo lwakho ngombango wendidane nebhova? Sazise kuma-comment. Kanti lesi bekuyisikhumbuzo sezinsizwa ezazishukumisa inkundla kaMaskandi noMgqumeni Khumalo. Kumele sikukhumbule ukuthi le mbango iyona eyenza uMgqumeni abe yingqalabutho esiyithandayo esiyikhumbulayo namhlanje. Sazise kuma-comment ngezansi phakathi kwalezi zimbango eziyisihlanu yiphi imbango wabona ukuthi yatalajwa kakhulu yibhova? Sibonge ukubukela, sizobonana kwividiyo elandelayo. Kulungile. Lahlangana ubumane nzima bona babesisha ubumane nzima bona babesisha lahlangana ubumane nzima